Uhulumeni waKwaZulu-Natal uxwayisa ngemvula enamandla engabanga izikhukhula nokucekeleka phansi kwengqalasizinda ezindaweni ezigudle imifula. Isixwayiso esikhishwe nguMnyango wezokuBusa ngokubambisana nezindaba zomdabu usibhekise komasipala sithi le mvula kulindeleke ukuba iyithele kuze kushaye ihora le-11 ebusuku. Izakhamuzi zinxuswa ukuba zingananazi ukuthinta abezenhlekelele uma zibona isimo siya ngokuba bucayi. Omasipala abazothinteka abaqulusi, iDannhauser, eDumbe, eMadlangeni, eNdumeni, eThekwini, kwaDukuza, eMkhambathini, Ndwedwe, Newcastle, eNquthu, eMdoni, eMzumbe kanye naseRainkonyeni. Siyafuna-ke ukuthi abantu bakithi bangatholakali ey'ndaweni lapho ezinobeziwe nobucayi, nalaba basey'ndleleni baqinisekise ukuthi bahamba ey'ndaweni eziphephile. Ngabe sekunetha imvula banganqamuli ey'ndaweni ezinamanzi ngoba lokho kungenza ukuthi kwenze ingozi. Ukuthi nalaba bahamba ngey'moto banganqamuli ey'ndaweni esezinamanzi ngoba lokho kuyayenza ingozi ukuba bamuke kugcine sekuba khona ukulahleka kwemiphefumulo. Siyakhona ukuthi abantu bakithi nalaba bakhe ey'ndaweni ezivamise ukuthi zishawe isimo sezulu malinetha basuke kulezo ndawo babe sendaweni ey'phephile.